Begcwele kunyinyitheka enkundleni zemidlalo e-Ivory Park kukadulisana amaqembu ebhola lenyawo aselokishini. I-Phillies Games umncintiswano obanjwa minyaka yonke othakaselwa umphakathi ngeqhaza lawo lokunqanda intsha ekutheni ingagcini isibandakanyeka eyintweni engalungile ngamaholide. Ngijabule kakhulu. Ngijabuliswa na ukubona abanye abantu bejabulela le midlalo nje. Kuyangijabulisa ukuba ingxenye yama-Phillies Games. Le midlalo ngiyayazi ukuthi isusa izingane emgwaqweni zizobuka le midlalo. Abadlali bamaqembu ehlukene bathi ukuncintisana kule midlalo sekubasize ezimweni eziningi. Ama-player kuya ngokuzithemba kwawo ukuthi udlala kanjani nebhola lakho lidlala kanjani uzokhona ukuthi bakubone nabanye abantu ne. Yona i-tournament e-grand vele ngoba ezomdlali mawuyintwana especially ukwazi ukuthola i-exposure nokuthi abantu babone ukuthi i-talent like us lentwana lisasekhona. Ama-Phillies Games awagcini nje ngokuba imidlalo ejabulisa umphakathi kodwa baningi abadlali asebevelele abakhiqizwe ilo mncintiswano. Our team has produced many players in the PSL. You can name them Thembazwane, Lerato Shabangu, Tsepo Masilela, Tsieti Mahowa. The list is endless. And Masibusane Zong. Those players that I'm mentioning them, they played for this team before even they turned to professional. Kulindele ukuthi umdlalo wamanqami ube mhla zimbili kuMasingana.